Yindaba kube nzima ukuphephela emakhaya ethu noma emndenini yethu. Yini edala ukuthi singakwazi ukuphephela khona? Into edala ukuthi singakwazi ukuphephela emakhaya ethu nasemndenini yethu ukuthi imindeni i-divided. Njengoba siyisizwe si-divided, i-division iqala ekhaya, from ekhaya emphakathini, from emphakathini yesizweni. So imindeni ifile, imindeni i-divided, not yonke, but nje 95% mhlawumbe kuyale imindeni i-divided. Yini edala ukuthi imindeni ibe divided? Kule video sizoveza izinto eziwu-2 ey'hamba phambili, khona nezinye, kodwa sizoveza eziwu-2. Ake siqaleke. Number 2, into edala ukuthi sibe divided, singakwazi ukuthi sithwalisane imithwalo, singakwazi ukuthi sibambisane, ingoba iy'ndlela zethu zokuphila noma iy'ndlela esiyijahayo zokuthi siyiphilise. Phela in the end uphilela ukuthi ukwazi ukuthi uphilise wena nomndeni wakho, nithole ukudla, nithole i-shelter, niqhubeke nempilo, nenze iy'dingo zenu. Kodwa iy'ndlela zethu zokuthi siyiphilise emndenini yethu zihlukahlukene. If iy'ndlela zethu zokuthi siyiphilise zihlukahlukene, nathi sizoba divided. Uyedwa la ekhaya othi mina ngifuna ukuba ummeli, udonsa uya le. Uyedwa la ekhaya othi mina ngifuna ukuba iphoyisa, udonsa uya le. Uyedwa la ekhaya othi mina ngifuna ukuba unesi, nawe udonsa uya le. Uyedwa othi mina ngifuna ukuba i-accountant, nawe udonsa uya le. Ufuna ukuba umculi, udonsa uya le. We are going in separate directions as umndeni. Sonke sifuna indlela eyodwa, sifuna into eyodwa, njengoba sihamba ama-directions ahlukahlukene, sifuna ukuthi sikwazi ukuthi siphile, kodwa iy'ndlela esihambayo zihlukene. Uyothi uhamba le ndlela yakho oyihambayo bese uba nama-challenges, bese uba ney'nkinga. Uthole ukuthi kuzoba nzima ukuthi ukhale kubafowenu nabantu ophila nabo, ngoba bona abanazo iy'nkinga. Wena usafuna umsebenzi awutholi, ngala umfowenu uhola 50,000 ngenyanga. Ngeke i-understand into odlula kuyona. Sihamba indlela ey'hlukahlukene. Imindeni emandulo ibithi mijaha indlela yokuphila ihlanganyele. Uma ukuthi la ekhaya siyatshala, besitshala sonke. Uma ukuthi la ekhaya siphila ngokutshala amadumbe, besitshala amadumbe sonke la ekhaya. Bese siyahwebelana nezinye iy'bongo. Mhlawumbe kaMkhize uma ukuthi banobhatata sihwebelane nabo. Mhlawumbe kaKhumalo uma ukuthi batshala i-rice sihwebelane nabo. Mhlawumbe kaGumede uma ukuthi batshala itiye sihwebelane nabo, ukuze sithole yonke into esidingayo sikwazi ukuphila siwumndeni. Bese sithi mesiba nama-challenges siwumndeni, sibe nama-challenges afanayo, ngoba konke sikwenza ngokuhlanganyela. La ekhaya saziyo ukuthi sinebhizinisi lomndeni, sinomsebenzi wethu wokuthi siyiphilise esiwenzayo sonke ngokuhlanganyela. So mesihlangana ney'nkinga, sihlangana ney'nkinga sonke kanye kanye, and siyakwazi ukuthi senze izinto ngokuhlanganyela, ngoba vele sesijwayele ukusebenzisana, sesijwayele ukubambisana, sesi-understandana. So le ndlela zethu zokuphila zamanje izona lezi ey'divide imindeni, because ulo udonsa uya le, ulo udonsa uya le, ulo udonsa uya le. Nomunye mesebona omunye ewa kule ndlela yakhe ayithathile, uthi ngakutshela ukuthi ungayithathi le ndlela le, landela lena noma thatha le, wena wenza ngokwakho, buka manje usunjani. Omunye uyajabula ukubona omunye safarisha, because lokho kuyamvalidate ukuthi eyakhe indlela i-right. Iy'ndlela zethu zokuphila zasi-divide, and zenza kube nzima ukuthi si-understandane, and zenza kube nzima ukuthi sifunde ukuhlanganyela. I-system yokuthi umndeni ube nento oyenzayo ngokuhlanganyela yayisiza kakhulu ekutheni imindeni ibe united, ibambisane. That's number 2. Kuzothi number 1, into ehamba phambili ekutheni divide imindeni, inkolo. Ayikho into edlula inkolo emhlabeni. Ayikho into edlula inkolo ngokudivide imindeni. Mina la ngikholela khona ngi-right mina, wena u-wrong wena. Akunandaba ukuthi umfowethu u-wrong wena, yimina engi-right. Nomfowethu naye u-right, imina engi-wrong, ngiyabheda mina. Inkolo e-right eyami. Sihambe sakubuka ukuthi hayibo sinegazi elifanayo. Hayibo sisibonge esisodwa. Hayibo zalo babo yedwa,
zalo mama oyedwa. Iy'nkinga ezisishayayo iy'nkinga ey'zodwa mina nomfowethu. Umfowethu uzothi mesebona mina sengistrugglisha athi awuzwa-ke, awu thina sikhonza uNkulunkulu wangampela thina. uNkulunkulu wethu uyayiveza-ke manje. Jabulisa ukubona mina ngifahlaka ngoba phela sihluke ngey'nkolo angithi. Nami meseshaya kumfethu ngizojabula, awu ngikhonza uNkulunkulu phela mina. In the end iy'nkinga ezisishaya ezomndeni ziyafana, kodwa we are divided by iy'nkolo. We are divided by iy'nkolo engabe sibeka inkolo ehamba phambili, which is inkolo yasekhaya. Inkolo yokuba munye, inkolo yokubambisana, inkolo yokuthwalisana. Kodwa sibeke iy'nkolo zethu esiy'thole la siy'thole khona. Inkolo yayidivida imindeni, kugcina sekuba nzima ukuthi uphephele emndenini wakho. Sicela sibambe la. Siyabonga kakhulu.